Mailula is rewarded as well for his goal that he scored to rescue a point against Chiefs. He gets his first start for Mamelodi Sundowns in his second coming for the season. And there's Yanga Matiba who started left back, and then also Katlego Otladisa getting his first appearance of the season. I think with this team, I think they realize this. Suka ke ibhola ke mbukeli la ePitoli, Mamelodi Sundowns mayoke elapha emuva. Hayi, namhlanje ngizolifuna ibhola ke lapha yona ke Marumo Gallants, mbukeli, ngoba ke iSundowns ayilahli ibhola ke, mbukeli. Njengoba bayaphasa, funa lapha ke Matthews, wajike kamnandi ke Matthews manje, nangu ke Matthews kodwa ibhola ngaku-touchline, zama ukushaya, wasebenza ugoalkeeper ke, yina ke lapha ke uLago. Ibhola livimba lapha emuva, yena ke iMarumo Gallants. Mananga uthola ngapha ke uNdlondlo, bashisa. Oh, uthi uyazama phela ke uNdlondlo. Ey, uneskill sokutrap ibhola ugoalkeeper madoda ke Williams. Despe ibhola phake kuyona ke manje ke iMarumo Gallants. Utladisa. Hey, bo. Ugoalkeeper leke intini. Kwenzakalani? Ngesibhema ke ibhokuyona ke lapha ke ugoalkeeper udlala futhi njenge-sweeper. Naye ke bethi ke yovimba amanzi ukuthi akangeni endlini lapha ke. Kuyona ke iMarumo Gallants. Ake sibheke le bhola njengoba ubona ke ibhola lapha ke. First touch azange ibe yinhle lapha. Ah, nguyomaka manje ugoalkeeper, kusele bani emapali. Yathengisa istatus sayo yaseke isithenga isuwelile. Kanti ngapha ke iMarumo Gallants iza nje la yathenga amaswayiswayi iMoroka Swallows. Sibheke ibhola ke elibamba goalkeeper, yena ke bhola liphakamisa ke uPasserton. Nalake ithuba le-Sundowns. Lakha! My Prince. Ibhola ke libeka phakathi lapha ke. Yena ke laphana ke uKhoza. Phana ke uKhoza. My Prince. Shaya igoli lakhe lesine la kuyona ke iMamelodi Sundowns. Njengoba ngisho ke first goal yakhe wayesikora ke beshaya ke lapha ke iMbabane Swallows ngo-4-0 nge-14 zika October ngo-2024. Waphinde wasikora beshaya ke isibanye ngo-5-0 ku-Nedbank Cup. Waphinde wasikora beshaya ke i-Richards Bay ngo-4-1. Namhlanje igoli lakhe Mdawu una 8 goals la kuyona ke Sundowns, ne own goal eyodwa njengoba ke shaya ke Chishi. Kodwa bemvimba lapha ke uMdawu uNcube. Waya kuMamkhize, waya kuSikhukhune United. Yena ke uMbazi. Hayi, le tackle madoda, unompempe kajaji. Hayi, la lingaphuma nekhadi ke la. Wathi unompempe angabe sahlupha Mbulaze, ngizwile. Nansi ke yellow card yokuqala bayinikeze ke uKhoza. Okuyena ke shaya igoli, ithola ke yellow card ke uKhoza. Yellow card ke kufanele lapha yena ke uKhoza. Nakhona ke unompempe lapha, sibheke le bhola ke lapha ke Sundowns. Sebenza ugoalkeeper, ibhola ke livimba lapha, yena ke yona ke Arrows, uSquish. uNdlovu ula ebhenchini kuyona ke Sundowns. Ibhola liphakama nansi ke ingozi. Benje la free kick. Hey, usele ngizwe kuthiwa ke Sundowns iyahluleka ukudefend ama free kick. Hayi, ngiyabona ke namhlanje. Lela bhola ke Sikhakhane, ubongalitreba lela bhola ke Sikhakhane, ulibeke nethini. Umdlalo ke wakhe wesithathu ke namhlanje Sikhakhane. La kuyona ke iMarumo Gallants. Bhola liphakamisa ke, sebenza ke emuva lapha ke. Sibhele ya free kick. Njengoba ke lapha ke. Hayi, litrap nje la bhola ke Sikhakhane. Trap. Or uze ngapha kaka left kancane, ushaya volley. Hey. Umuntu washeshe wazalwa madoda. Hey, leli thuba njengaleli. Ibhola baliqala ke emuva lapha ke. Hey, njengoba ngishinga labo goalkeeper abaningi bake badlala phakathi, mbukele, bheka nje. Ukuthi kungenani mhlambe ke ithola igoli esibili. Ungagcina sedlala i-draw. Nala ke ithuba bangathi bathola igoli esibili lapha yena ke Sundowns. Nala ke pass ke mase ke ugoalkeeper ke 19 wasebenza uNcube. Udlala ke emuva wenza kanje mbukeli. Uyayinikeza ke icover noma ke isupport. Njengoba uyabona uNcube ugoalkeeper ke 19 weza ngaphi ibhola elikhiphela ngaphandle. Hayi ukuthi ume lapho ubukele ukuthi ibhola ngabe liyahamba yini bazophasa noma benze njani. Ugoalkeeper uyaphuma uyokhuluma isibhakela. Sibhekana la ke ithuba le-Sundowns bayashesha baya phambili lihleli phansi ke iduku uyahamba lapha ke yena ke uLeon Leon kwathiwa sekhona ke offside. Hayi nambe ngiyisora le offside kodwa ke laphakama ke iduku kufanele ukuthi offside lapha yena ke uLeon umngadi. Bayakhononda manje abalandeli baya lapha ke Sundowns la enkundleni. Semaze lapha ke uLitsako baya phambili ngejubane ke lapha ke Sundowns ngaphandle kweTinats bashaya ke ipass. Umfana wasemshishi madoda. Saba udle Petro. Vuka udle Petro lapha kusafuneka itouch lapha kuyena ke uThemba Zwane. Lapha Mshishi ushaya nje inethi lapha. Ake sibheke le bhola lapha le pass ke engekho ebengekho inhle neze neze ke ipass ke eyakhe lapha ke mbukeli. Nali ithuba ke lapha ke. Hawu madoda. Thisha madoda. Nala ke ithuba le Sundowns. Lakha! Hey, uSquish. Hayi khona mbukeli. UNzovu. Hayi khona. Leyiduze mbukeli. Ibhola libeka phakathi lapha yena ke uMayilula. Ake sibheke le bhola ke njengoba ushaya iphasi lapha ke uSquish uyashinda kamnandi ke lapha ke nesiduku umbukeli. Ibhola libeka phakathi lapha yena ke uMayilula. Hey uNzovu uzoba inkinga impela kuyona ke Sundowns umbukeli. Njengoba ubona ibhola libeka phakathi ke lapha yena ke uMayilula. Nakhona umile lapha yena ke mbukeli ke Ncube. Bofuze nje uNcube ke ibhola ke ayeke esidungu lapha kuyena ke uMayilula. Angabheki ukuthi mhlambe uzokha Lithako. Hey, nala ke ithuba. Squish. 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 Hey. Hayi. Hayi la iSundowns ithola umdlalo. Corner kick. Hey, hayi lapha ke iSundowns. Khona la iduze mbukeli iball control yakhe lapha ke uSquish. Uyasikaza. Uzithela ngamanzi wasebenza ugoalkeeper lapha. Umdlalo ke wakhe wesibili akuyona ke iSundowns. Squish. Thola ngapha ke uModi. Lithako. Mshishi. Shayitsamaya ngapha ke hey Madiba. Shayitsamaya ngapha ke Modiba.